Sanibona igama lale movie iDamage eyango-2009 eka-Steve Austin esimazi njengo-Stone Cold kwi-wrestling la esiqala khona ngoJohn owayekhishwa ejele ngeparole emva kokudonsa iminyaka ewu-4 esikhundleni seminyaka ewu-7 ngecala lokuboshela ukubulala enye indoda eminyakeni ewu-4 edlule. UJohn noma wayengazi ukuthi ubani omcelele Shwele kodwa wayesebhasini ehamba ecabanga ukuthi impilo yakhe sekufanele ayiphile ngendlela eqondile manje. Ingakho afika wahamba wayothola umsebenzi kwenye i-construction for ukuthi ayiqhelelanise nezenzo zobumnyama. Ngelinye ilanga ebusuku uJohn uyithengela ubhiya kwenye ibar wabona ezinye izidakwe ezintathu iharasa enye intombazane ekuthiwa uFrankie esebenza khona la ngaphakathi ebar. UJohn wahluleka ukubekezela waqonda kulamadoda waxavuna oyedwa wabo wamkhuza wamshovela ngaphandle. Ever tell you that your ass is a wonderland? Hands off, okay? You couldn't afford the price of admission. Bar girl, let's go. Okay. Yeah, touches me again. My sister came. Just bring that sweet heater right here. Don't you know? Let me touch me. Apologize to the lady. I'm sorry. Umnikazi webar naye wayekhona lapho ngaphakathi owachazeka isenzo sikaJohn waseyambuza ukuthi uyawudinga nomsebenzi. Wavuma uJohn wasemnika umsebenzi wokugada la ibar. What? You want a job? UJohn waqala lapho wasebenza imisebenzi emibili. Emini wayesebenza kwi-construction site, ebusuku ahamba usebenza ebar. Nokwathi ngobusuku bokuqala esesebenza ebar uJohn wahamba wayolamula ezinye izidakwe ezimbili ezazilwa ngoba waqala wayikhuza zakhuzeka kodwa zabuye zaqhubeka nokulwa. Come on, guys. Hey. Come on, settle down. Settle down. See you tomorrow night. Ngokwenze njalo uJohn kwachaze kuRino. uRino kwakuyi-boyfriend kaFrankie, le ntombazane esebenza ngaphakathi la ebar bebezama ukuyiharasa naye. uRino wahamba waya kuJohn umnikeza i-business card naye efuna ukumqasha naye amuphe umsebenzi ethi ukhokha kakhulu lo ngokuphindaphindwe kawu-4 kunalo msebenzi ayenzayo manje. Kodwa uJohn akawuvumanga lowo msebenzi kaRino ngesikhathi etshela uRino ukuthi usebenza imisebenzi emibili already kwayona iyamgqilaza akawudingi owesithathu. Ngakusasa uJohn esephuma emsebenzini wakhe enkontrakini wamiswa omunye umama egama lakhe uVeronica. uJohn wethuswa nawukuza ukuthi uVeronica nkosikazi wale ndoda ayibulala uJohn ngoba ade boshiwe. uVeronica wathi uyena osayine ipetition yokuthi uJohn asheshe akhishwe ejele. Ethi uVeronica kodwa isizathu sokuthi asheshe akhiphe uJohn ngeparole ejele ufuna ukuthi ahlanganise imali engango-$250,000 wey'ndleko zokulashwa kwendodakazi yakhe encane edinga isurgery ye-heart transplant kodokotela ababizayo. uJohn wadliwa unembeza ngesikhathi etshela uVeronica ukuthi uzozama ngakho konke okusemandleni ukushesha ayihlanganise leyo mali ukuvala ubuhlungu abulethe emndenini kaVeronica. Later ngalolo suku uJohn wayesesendlini yakhe ebala imali aseyiseyivile kodwa wathola ukuthi incane kakhulu kunale edinga uVeronica for isurgery yengane yakhe. Ngalokhu uJohn wabuyela ebar eseyobuza kuFrankie i-address ye-boyfriend yakhe uRino lo bemthembisa umsebenzi ukhokha kakhulu. uFrankie wamhlanganisa uJohn noRino wathatha uJohn eyomkhombisa la kulewa khona izimpi ezingekho emthethweni. uRino wathi kuJohn kulezi zimpi kukhokhwa kakhulu imali. Ethi uRino kuJohn uma engavuma ukulwa kulezi zimpi angaba nemali eningi kakhulu. Kodwa uJohn ngoba wayesaphume ngeparole ejele akavumanga kuRino ukuba ingxenye yezinto ezingekho emthethweni. uRino waqhubeka nokuzama ukuncenga uJohn kodwa uJohn wagcina engavumanga waze wahamba wabashiya. Ngakusasa uJohn waye emzini kaVeronica eyoxolisa ngokungasheshi ukuthola imali ayidingayo. uVeronica wayesecasukile ethethisa uJohn ethi useyahluleka manje ukugcina izithembiso zakhe ngokuhlulwa usizo lokuhlinzwa kwengane. Ukuthetha kaVeronica kwaze kwavusa uSarah, yona le ntombazane encane eyayigula eyidinga isurgery. Ngokubona leyo ngane uJohn waphatheka kabuhlungu kakhulu ngesikhathi esethembisa uma wayo ukuthi uzokwenza noma kanjani isiqiniseko sokuthi uyayithola le mali yokukhokhela isurgery kaSarah. Ngakusasa uJohn ibhosi yakhe yavele yamxosha emsebenzini ngephutha elincane alenzile. Kanti ibhosi izothi sathethe ishawe i-heart attack iwe akathi uJohn ezama ukuyinika usizo lokuqala. Lokho kwayisiza leyo ndoda eyagcina isithathwa ama-paramedics. Ngalobo busuku uJohn wahamba yakulawo ma-underground fight eyobukela izimpi. Wayibona le ndoda uRino ne-girlfriend yakhe uFrankie bebukela ifighter kaRino. John kwi-round yokuqala yayilimele kakhulu ingeke ikwazi ukuqhubekela ku-round 2. uJohn waze wadecide ukuyibambela leyo ndoda kwi-round yesibili. Kwathi before ukuqala kwempi uRino wayesethithiswa omunye umashonisa owayefuna imali yakhe kuRino. uRino watshela lo mashonisa ukuthi ucela muphe isikhathi kancane uzoyikhokha imali yakhe. uJohn kuleyo mpi yakhe wayezobhekana nesinye isigore esinamazinyo acijile esidume ngokulumana. All right. Fight starts when you hear the horn.
You bite me, Chief. We ain't gonna be friends after. All right, come on, John Victor. Gotta keep it. God damn it, get up! All right, good job. Boys. Oh yeah, I told you. That's my boy, John. uJohn wagcina eyiwinile leyo mpi naleso score esebenzisa izandla zakhe okwamenza wathola abalandeli abaningi abebengamazi. uRhino wakhokhela uJohn imali yakhe ayiwinile. uJohn waya nakule fighter kaRhino elimele kade eyibambelile wayipha imali. Ngakusasa uRhino negirlfriend yakhe uFrank bavakashela uJohn endlini yakhe. uRhino ezocela uJohn ukuthi ucela alwe kwenye impi ezokhokha istakes semali enkulu kunakuqala. uJohn ngokucabanga ukuthi usadinga imali ye-operation yengane kaVeronica uSarah wavuma ukuthi uzolwa kuleyo mpi. uRhino wamthatha ukuthi ayohlala endlini yabo khona ezothola i-training e-right. bahamba bayohlangana nelinye ikhehle ekuthiwa uDeacon elabachazela ngemali ekumele bayikhokhe for ukuparticipate kuleyo fight. uRhino wayengakwazi ukuba naleyo mali ngendlela eyiningi ngayo. noJohn wayebuya shawo uvalo lokuthi usakwe parole ngalento ayenzayo. uRhino waboleka imali e-pawn shop ngesikhathi ebambisa ngamaringi abizayo kababa wakhe oswashona. Kwathi later uRhino wathatha uJohn baya kuNesta. enye indoda eyayikweledwa uRhino itshela uRhino ukuthi isikhathele ithembiso zakhe. yatshala amadoda ahambisana naye ukuthi awabulala uRhino. uJohn wangenelela lapho watshela le ndoda ekuthiwa uNesta ethi ucela impi manje nesigora sakhe for $10,000. ethi uJohn mangabe eyiwina le mpi uNesta kuzomela akhohlwe isikweletu sikaRhino. ethi uJohn mangihluleka empini nesigora sakho ngizosithatha leso sikweletu kube yimina engikweleta wena. Come on, John. Come on, John, you got it. He's nothing. He's fat. He's just a big fat ass fatty. Fuck, it's gonna help this out. Oh! Oh! Attaboy! Find the ready right now. Attaboy, ready. Oh! Nangempela uJohn wayiwina leyo mpi saqedwa isikweletu sikaRhino. sebehamba uJohn wafonela uVeronica emazisa ukuthi ingane uSarah vele waquleka waphuthunyiswa esibhedlela. wafika lapho uJohn waphatheka kabuhlungu ukubona ingane isilele embhedeni esibhedlela. nokuyilapho uJohn ayibona khona ukuthi kumele alwe kakhulu kunakuqala ukuze kusindele ingane uSarah. endlini kaRhino kwaxabana uFrank neboyfriend yakhe uRhino. uFrank egxeke iboyfriend yakhe uRhino for ukuthi usebenzisa uJohn ukuze akhokhe izikweletu zakhe. uRhino wayecasukile wathi vele kufanele ngimuse lo John akanamsebenzi walutho. uRhino ethethisa uFrank ethi ngikubonile futhi ukuthi usuyamthanda lo John. uJohn waqhamuka kusakhulunywa ngaye bethuka vele wahamba engakhulumanga lutho. kwathi ngaphambi kokuthi ala uJohn waqala waxolisa uRhino ngendlela akhulume ngayo ngoJohn. uJohn waqhubeka nokubamba lezo zimpi wayiwina impi emva kwempi ngoba kahlulwanga ngisho kweyodwa. wakholektha inqwaba yeyimali kulezo zimpi zakhe. wayesedumile sethole nenqwaba yabalandeli kwi-underground fight. amanye ama-opponent esemsaba nokuthi abhekane naye ngoba amanye ayesegcine engavumanga ukulwa naye ngoba basebemsaba.
Phezu kwalokho ukuduma nokwenza imali eningi, uJohn wayengakakwazi ukuhlanganisa imali ewu-$250,000 US dollars for i-operation yengane kaVeronica uSarah. Kuthi ukuze ihlangane uJohn kungamele alwe nechampion eyinkinga kunawo wonke kuthiwa uShawn. Indlela esegimbula ngayo uRhino yayisisezingeni eliphezulu kakhulu esekweleta ngisho uBells. Enye ibhosi eyayi-organize ama-underground fight eyathumela amadoda ayisebenzelayo ukuthi awamshaya uRhino. Amshaya lawo madoda uRhino azamsabisa ngokuthi azolimaza uFrank uma engayikhokhi within a week. Ngokuqhubeka kwezimpi kaJohn wagcinelwa nenye indoda naye yaseMexico ekwakuthiwa uyalo. Late uJohn waselebrate ebar noRhino noFrank bephuza ubhiya ngesikhathi ebuza kuRhino ukuthi yini esambambile ukuthi ahlele impi yakhe nale champion ekuthiwa uShawn. uRhino watshela uJohn ukuthi imali yokubheja sebevele bayinyusa kakhulu ngenxa yokuthi igama likaJohn seliyaziwa usedumile. Ethi uRhino kudingeka sibe nemali eningi for ukuchallenge uShawn lesingenayo imali. uJohn wafonela uVeronica waphuthuma emzini kaVeronica wamfica equlekile ebathroom elele phezu kwegazi lakhe. uJohn wabona encwadini ukuthi i-hard donor kaSarah esekhanseliwe ngenxa yokungabi khona kwemali. So uVeronica uyisike ihlakale zama ukuyibulala. uJohn wamthatha uVeronica wamphuthumisa esibhedlela ngenhlanhla odokotela bakwazi ukumsiza uVeronica waphaphama. uJohn wathembisa uVeronica ukuthi uzama ngakho konke okusemandleni ukuthi asize. Ucela ukuthi ambekezelele sekusele kancane ihlangane imali ye-operation yengane. uRhino wahambe e-pawn shop eseyobakhokhela le mali ayibolekile for ukuthi abuyise ama-ring ngababu wakhe. Kodwa ngebhadi i-pawn shop yayisiwadayisele lawo ma-ring ngemali enkulu. uRhino wayecasukile ethethisa le ndoda yase-pawn shop wayithuka wahamba. uRhino wa-organize enye ifight nesinye isigora sikaNesta ngestakes 150,000 ifighter ngayinye. uJohn ezolwa nesigora sikaNesta esasithi ngesihlulo uJohnson. You know, it's to the death, right? Yeah? Get up, move, John, move! Get John, move! Don't stop, John, don't stop! My brother was weak. Not like me. They'd be begging me to stop. Come on, John. Come on, John. Come on, John, you got it. uJohn watshela uNesta ukuthi akatshele isigora sakhe singabe sasukuma ngoba useyiwinile impi, kodwa uNesta wanqaba. Please tell your man to stay down.
uJohn watshela uNesta ukuthi angifuni ukugcina ngimlimazile noma ashone lo muntu wakhe, umtshela ukuthi akasarende, kodwa uNesta still wanqaba. Wathi uNesta impi iqhubeke. uJohn ngokubona ukuthi sakwe-parole anga-end up embulele lo muntu wavele wahamba, wayishiya impi lokho kwawinisa isigora sikaNesta. La madoda asebenzela uBells ashaya uRhino for ukuthi ukoleta ibhosi yabo. uJohn ngakusasa wathathwa yila madoda asebenzela uBells esemusa kwibhosi yawo uBells. Wafika kulowo muzi uJohn eqala ukubona uBells ngamehlo. uJohn wethuswa nawukuza ukuthi leli khehle loBells liphinde libe ubaba wale ndoda ebiyibhosi kaJohn ephathwe i-heart attack kade esebenzela i-construction uJohn. uBells wancoma uJohn ngokusindisa leya ndoda isiphethwe i-heart attack. Leli khehla lathi kuJohn akasho noma yini eyodwa ayidingayo. uJohn akacelanga 1 wacela 2 ngoba wacela ukuthi uBells amnikeze imali engango-$250,000 for ukukhokhela i-surgery yengane. Wathi isicelo sesibili ukuthi acishe zonke izikweletu zikaRhino, kodwa ikhehla uBells wathi uzokwenza okukodwa. uJohn wasacrifice ngokuthi akhethe ukuthi akucishe isikweletu sikaRhino. uJohn wafika endlini kaRhino wapakisha izimpahla ebatshela ukuthi useyahamba uyoyihlalela yedwa ngoba vele uRhino akasakweleti muntu. uRhino wabonga kuJohn ngokumcishela zonke izikweletu zakhe. uRhino wareceive phone call for ukuthi le boss ekuthiwa uBells isiyikhokhile imali yesiteki sokubheja for ukuthi uJohn usengakwazi ukulwa nechampion uShawn. Ngalobu busuku yaqala leyo mpi ngesikhathi uJohn eseyobhekana ne-opponent uShawn, ichampion eyesatshwa futhi uyaziwa ukuthi strong kunazo zonke. Come on, John. John, your hands up. Come on, you gotta go at him. Come on, you gotta go at him. Go at uShawn wadedela amaroli ensimbi for ukuthi abulale ngawo uJohn. Yeah, baby. That's what I'm talking about, bitch. Hey. You mind if we finish this? uJohn wakwazi ukusecure ama-funds for ukukhokhela isejari yengane uSarah ngesikhathi sibona uVeronica egijima nodokotela esibhedlela. noJohn wagcina efikile esibhedlela ngesikhathi uVeronica embonga ngakho konke akwenzile ukusindisa ingane yakhe. uRhino noFrank bafika nabo esibhedlela ngesikhathi uJohn esurprise uRhino ngokumbuyisela ama-ring ababa wakhe ukuthi uJohn wawathenga e-pawn shop ngoba esewabona edayiso. Baphuma lapho esibhedlela sebejabula ngosizo lukaJohn.